Jesu Kristu iNkosi. Ngibingelele baba umpostoli nomama umpostoli Sibanda nabangcwele bonke egameni elihle lomfeli wethu uJesu. Umama Khanyile umama wenu bazalwane. Amazulu ayababaza. Ukhulu ukaJehova asho ithaleluya. Ngimele bazalwana ngilutho. Ngiyinto nje udomethi. Into engelutho. Emphambi kwenu ngomusa. Hayi ngoba ngimi ngoba ngiyinto etheni angilutho bazalwane ngudomethi phela into yokugcina. Kodwa umusa kaNkulunkulu ngenxa yamazulu ababazayo ingakho ngimilana. Bazalwane ngizofakaza ngenkosi uJesu. Umsindisi wabo. Kakhulu nje bazalwane ngizobonga uNkulunkulu. Lento nje ngizwe izolo bangcwele. Bengikhathele nje emzimbeni ngoba bengatholanga kahle ukuphumula, bengikhathele nje ngakho konke. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela bazalwane nje sekukhulekile ubaba umpostoli ekhulekile ngilale kahle ngohlobo olumangalisa bokungathi khona umoya ohelezayo angathi ngingahleka ngedwa ngenxa yalesandla ngenxa yaleli gama uJesu Kristu oyinkosi. Bazalwane ngiphinde ngibonge ngenkonzo yakaKhanyile. Ngiyayibonga imiphefumulo bazalwane nabangayivezile ukuthi bathole ukusizakala. Baningi abathole ukusizakala nabanye bebekhane ngiqala ukubezwa izolo. Inhliziyo yami ibe iyathi Nkosi ngiyabonga ukuthi ngoba vele injongo yethu kwakuwukuthi kube khona abazosizakala noma bengathathanga igxathu bokuthi baye kuye inkosi uJesu kodwa bahamba neva ngoba basizakala kodwa bathula nokusizakala kwabo. Kodwa ngiyabonga uNkulunkulu ngimangele nayizolo mangizwa belokhu ebesha abasizakalile ukuthi bathi sasizakala ngoba kwakulokhu kumkhuleko wethu kuqala nje sithi Nkosi sifuna kube khona nathi kuthiwa basizakale ngenxa yethu kodwa babekhona. Ngiyambonga uJesu Kristu inkosi yethu omangalisayo. Ngeke bazalwane sime sonke sizoshumayela sishumayela kodwa ngezenzo ngiyakwazi ukumdonsa ngingakhulumanga lutho ngoba lokugagu kuyahluka omunye uyakhuluma uyakhuluma uma usumlandela kayikho lokhu akade kukhuluma kodwa nje ngokuthula umuntu abone inkambo yakho athinteke umuntu ubudelelekile unjalo kodwa umuntu ayibone inkambo yakho athinteke. Bangcwele ngiyambonga uNkulunkulu ngale mvuselelo. Nathi eqotha sibancinyane siyaziwe ezulwini. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.